Ithi ngikhuluma nazo kwamashinganashi ngokushingela intombi iganise emendweni ngiqeda ithatha ikhoma zange ngo5 seconds angisophinda ngimbeke emendweni ngiyashisa lapha. Uthi umcili umntandlovu edlula kanjalo mashobani sigejile intombi yamithela umasaka yangena indlala ekhaya ngathi nangena ilanjwana. Sanibonani bafowethu angibingelele kakhulu uNkulunkulu injabulo ngokukhulu ukuzithoba lona obingelelayo ngithalente umfana kaKhumalo ngiseqenjini lamaninja hamba nomfowethu lana uMaqhawe. Bese sicela kakhulu bafowethu sicela kakhulu ukuthi nisapote neseke umsebenzi wethu omusha sha wamaninja. Siyacela bafowethu nisapote kakhulu ningene lapha ku YouTube ni like ni subscribe nenze konke nje okuhle. Siyacela kakhulu bafowethu ke lapho isupport yenu sazoqhubeka futhi siniculele kahle kamnandi kakhulu. Namhlanje lamancane bathi konke njengoma sethu. Namhlanje lamancane bathi konke njengoma sethu. Namhlanje kuyaliwa bathi komisele ingoma sethu. Sanibona ngani zakwethu onibingelela uInnocent okaKhumalo Isibongo ngilapha esigodini sasezinkondweni ngasemculweni igama lami uMaqhawe benge ngihluphizwe futhi ngoba bese vele seshila umfowethu okuningi sacela uxhasolweni bafowethu nisisize kakhulu ngani zakwethu ukuze nathi sazi ukuqhubekela phambili njengabanye abantu. Ngiyabonga. Ihanti wena ujola kanjani? Okancane usefonini ujola kanjani? Okancane usuqonyiwe. Ihanti wena ujola kanjani? Okancane usefonini ujola kanjani? Okancane usuqonyiwe. Ihanti wena ujola kanjani? Okancane usefonini ujola kanjani? Okancane usuqonyiwe. Ihanti wena ujola kanjani? Okancane usefonini ujola kanjani? Okancane usuqonyiwe. Beka amagane vuma intombi.